No, Amanda. Ubani. Hayi, Makhelwane. Yini ngobesa? Nani hambele ebusuku kangaka? Makhelwane. Phela manje Makhelwane. Yuka kamnandi. Faka manje ngicela Makhelwane. Ngiyambele ngantoni ke manje ebusuku? Khange uzibone kagogo zasekhaya. Ujazi sikhangela lapha emini. Hayi afuna ukuqoqa ngisibona. Ngizibona Makhelwane. Uzawaziphi namanje? Uzazikho ngapha, njena ngapha. Asijona ngapha manje sibhoko zethu. Hayi ndisasa. Aki. Nyama, nabikhona. Unganiphakeli mina itswele manje. Unganiphakeli na ikhaphetshu namazambane. Bese nivaba mana uphakela. Yabo bethu bantwana ibaliwe. Hayi masihambe nesi kanjani? Hayi bo nahamba bese ngiyaniphakeli. Siyolanda ifamily. Hayi sawulanda umama pha emama ekhaya. Uya Uzozaba nothobeka. Esingahambi. Uthandi wena. bazothini mase? Bazothini? Notelo umncane uzofika phezulu. Hayi sosese sitya apha. Bazoya.